nje baskets issue asibangene. Ntwana yami le iwele mina ngiyaphanda ngiyi-1 la yona ihleli lapha ilengisa amasela sodlana endlini ayithi ngilana wena siyona ikhona ngeke ucabanga ukuthi sodlana lapha endlini esivayo wena sansophaya wena siyona sivayo. Lesport isithule kakhulu. Ngiyeke kubambeka inkunzi. Mchana, le sport is right. Khuleka wena. Akekho umuntu ozothi size thina sobamba kahle. Uzobona. Mchana, nayi intwana encane. Uyibamba inkunzi. Ngibamba kanjani eqala ukubamba inkunzi? Mina mtshana ukwazi ukubamba ukuthi bhekalana mina bheka mina. Watch him then. Yabona? Ibhodlela lakho. Yes. Letha le phone. Le mana ngiyangibamba umfana omncane inkunzi. Suka nje benyama. Sala ngizwanga le. Awuzanga. Athi ngifakele ifoni ephaketheni ma. Inkunzi kanaka. Hayi Jilex uzobona next time. Manje ibhadlam. Ukwethemba ngikuhlebe naso.